okwenzeka ngalelo langa ngafunda isifundo futhi uyazi ukuthi ngangidlile ngalelo langa kokhonto enye eyayiqika ngaleso sikhathi ngiyaxolisa. So leli gama lithi ngiyaxolisa ngicela ukuthi liqale lingene enhlizweni yakho oqala before siqhubeke nenkulumo. Shuthi wena njalo uma udlile behlela ngezansi wena. Uyazi kodwa ukuthi angikazi ngize ngiyenze le yanto. Ngiyaxolisa mfethu. Shuthi nami ngiyophuza ngelinye ilanga. Sando ngilana ngoba ngiyabona iphutha lami uba ngilibona ngaba ngikho lana. Why kuzomela ukuthi ngize la emehlweni abantu abangaka? Indaba ungangifunda ngikhona uzungithole. Unokuthi uzongitrendisa phela ngizobuka uwo wonke umuntu mina la. Ngiyakuthanda lena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakubla kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So nangokubhuti ongivashelele today, ngesimanga sokuthi usafisa ukubuyelana nomuntu wakhe ngoba nakho usamthanda. Kodwa ke uzoka silandise kabanzi la ahlangana khona nophesini wakhe kuze kufike ekuthini bakhetha ukuthi bona bawathu bayahlukana njengoba esela today efisa ukuthi aphinde ahlanganise uthando lwakhe nomuntu wakhe akade ethandana naye. Kodwa ke asike simuze ukuthi ngabo siphathelene. So unjani sisi wami? Ngiphela kunjani? Ngiyaphila. Ubani ubhuti Sibongo? Usengwayo bangibiza usengwayo nje. Usengwayo, yes. Uzungu nyamaka yishesha maphezela. Oh, all right. Ubuye ukuhlala? Sukulundi ngokuhlala. Yes, ngisukulundi la ngidabka khona. Mama phi noLundi? Denidalton. Oh, all right. Mhlambe ngabe ukhulele khona noma? Yes, ngikhulele khona kwaze kwafika isikhathi ukuthi ke ngifika kumele khona ngesikolweni khona ke ngase ngiza ngapha eThekwini. eThekwini, okay. Mhlambe ufike ngamuphi unyaka la eThekwini? Ngifike la in 2010. 2010. Yes. Sesiside kakhulu isikhathi ulana. Yes. So, excuse me, ekufikeni kwakho mhlambe ngabe umuntu wakho obukade uthana naye umbone mawufike la eThekwini noma mhlambe umuntu wasemakhaya vele? Umuntu ngimbone ngifika la eThekwini ngize ngesikole sabonana esikolweni nje ngabona ukuthi ngiyayithanda lento kazi. Okay. Kwakuhle nje kwamnandi ke. Sengiphoxeka nje base ngiza ngapha ngithi swami ngicela ungisiza ikonakele. Konakele kakhulu. Sithini story kanti? Ya bekumnandi nje yonke into right sithandana and kahle nje ngila ngoba ngiyamthanda. Okay. Ngaba ngizanga la kuba ngimthandi so kwenzekile nje by mistake so ngithi angeze ngithi swami ngicela ungisize nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyisele yena ngoba ngiyamthanda ngithi ngiyazama ukushona le nale ayikhona uyabuya emqondweni ngiyamthanda inkinga yami le. Mhlambe ngabe nahlangana kuphi? Sahlangana esikolweni. Okay. Actually, and ubudlelwane benu basebuba njani kusuka kade umshelile kuze kufinyelele ekuthenini nizinyahlukana bebunjani? Bekathembekile kakhulu kumina. Okay. Bekathembekile into engiphatha kabuhlungu kakhulu ileyo ukuthi bekathembekile kumina. Ingakho namanje sengikhona ukubona ukuthi kwala ngithi ngizama ukuhamba khona sengiyawubona imehlo ukuthi no akhambi kahle. Ushuthi inkinga ibikuwena? Inkinga ibekumina ingakho nje uhluphelani? Akukhona ukuhlupha kwakuyisimo esithile esasibhekene naso. Okay. Angena umuntu ohamba bomnandi kodwa nje vele nje kwenzeka usathane ethe ake siphume sijabule actually nabangani bakhe so sema sihambile siphumile I remember sabuya nje shaya ama drinks ambalo. Okay. Masifika endlini ufika nomngani wakhe. Mayifika nomngani wakhe akamshiya ngane endlini wangitshela ukuthi no umngane ukuthi ngesa khona ukuthi aye endlini ngenxa yomthetho wakubo ukuthi na sekulate. Okay. So I remember ke safika ke endlini safinde saqedela ama drinks endlini. Okay. Ukuthi safika kanjani ke ekamereni ke sisonke safika salala sisonke yabo. Yes. Okay. Yeah. So, sounds weird. Yeah, bekumnandi nje ko right. Ngingakho ngithi angayi kwakusathana wenze njani siswami. Ngoba komanje into eyenzeka namanje ngisayivuza zenzeka kanjani because yes umngani wakhe uyena kahle wayengiphosela umqhakazo. Ngoba uyena umuntu wayimane engenzela izinto engaunderstand. Nami ke washo ukuthi ngiphuzile angekho ingqondweni. Ngayithola sengigcina nami responde to ama signs ayiwenza kumina. Akanakile ke ubekayenzani umngani? Ngicifeliso nje wenza lezi zinto lezi ezenza yes kwenzeka into kanjalo so ngenxa ukuthi nami ngangekho ingqondweni kwenzeka sengisho ukuthi okwenzeka vele wayenganakanga
upartner wami ngalesikhathi lo sisenza lento nami ngacupha ukuthi ukhona sijabulile angithi nawe ujabulile akanakile uthi nje no we just all having fun uyamthemba umngani uyakuthemba nawe ngala kwakubukeka kanjalo because ayikho into ayinothisa ayikho into ayinothisa so well ke kwafika isikhathi la khona ke wonke umuntu usegcina ufikele ubuthongo kuyalalwa kodwa ke mina ngangalala ke ngoba ngiyabona phela ukuthi hayibo ngala ziyahappen yabo I remember kwakuyimina kumuntu wami kuyena ngale bathi ngenxa yokuthi ke utshwala namanje ngisasho mina ngiblame utshwala kuyo yonke lento kwangiphoqa ukuthi angiqube ngingalali kaze ngagcina sengenze njani sengijombela ngale esezumekile lo wami so ila idrama yagcina yenzeka khona ke sathintana ke uyaphi ngale manje ngoba phela nangu person wakho la and akwazi ukublame utshwala no utshwala buthethwa uwe eclassini ubufake so gongo yes akwazi ukuthi ngablame so nango kusezumekile mhlambe ngabe senenza lokho enikwenzayo waphaphama noma unazi naqeda elele yena waphaphama and makaphaphama vele we both like half naked so wathini ke sephaphama ayikho into esasingayiphika by that time so what happened is kwakumele nje ukuthi umuntu abone ukuthi uthini kodwa lela engikhumbula kahle ngamtshela ukuthi ngiyaxolisa so ke ngebhadi ke ngangihlala endlini yakhe kwaphoqa ukuthi makangixoshe endlini ngenxa yokuthi naye wayidina kwakumdini angimblame ngilasi swami ngoba ngiyalibona iphutha lami and by that time ngagcina nami sengishatha ngincenganga okugcine sengizama ukuthola la bebe ngibathola ngaleso sikhathi kodwa ngibona it's not working out wena ufuna loya ngiyamthanda ngiyamdinga ngicela ungisize abuye mhlambe ngabe uthe ephaphama ebuthongweni umuntu wakho and nowa2 boom nindawonye nizivikelile noma cha sasingayivikelanga how booty ngangizowathatha ama condom by what about izipho ngangizowathatha ngangiphuzile ngangekho engqondweni and lento yayishesha and vele siyenza vele siyintshontsha so we was busy yo ithi ngitshela something ama females yabona if ngithandana nawe and wena wishelist ushela ngisho abangani bami siyayinyanya lento ngeenhliziyo yethu yonke yo angiphathi ke masulale nomngani nami kuwes so angazi noma usisi uzofisa yena ubuyelana nawe noma uzoyenzani I'm not judging angeke sihlaleni ukuthi ngikujudge no angikho lapho ungangithathi kabi but ngiyazama ukukuvezela ukuthi ama females azizwa kanjani ngabantu abasuke bethandana nabo eduze kwabangani babo so angazi if mngase ngibuze lento owayizwa kade ulele nomngani wakhe into eyakuthokozisa ngalendlela ukuthi usafisa yena ukuphinda izwe futhi noma kwakutshwala nje wayigcina lapho and awusayifisi futhi angisafisi ukuphinda ngibe sesimene esifana nalesi yana ngoba kungenzile ngafunda kumanje angizicabanga uzibona ngenza iphutha kumuntu wesifazana njengaloyana ngoba ngiyamthanda and ngikwazile ukuhlukanisa ukuthi uthando nenkanuko yini ilokho engifisa ukumtshela khona umuntu wami akafika la ukuthi sengiyakwazi ukuhlukanisa inkingi sekuthenini ke manje ngifisa ukwenza kahle ngifisa ukulungisa ngifisa ukuthi ngimkhombise ukuthi sengibonile ukuthi yini le wrong yini right sengwaye if akazange zakubamba if akazange zaphaphame ngalesi isikhathi ngabe ekhambeni kwesikhathi bozomtshela ukuthi wenzani nomngani wakhe noma yena ufela ukuthi waphapha manje sisomo uyangazi umuntu wami ngiloyal kuyena angiyena umuntu osanda ukuphuza okay ingakho ngisasho namanje ukuthi engakuphuza kwangenza imizwa yami yabudedengu shuthi kahle utshwala kubona obakho no I'm sure wavele wabiyekela ngaleso sikhathi awusaphuzi manje angisaphuze and angifuni ukuphuza because sengiyazi utshwala ngiyenza ngibe njani ipersonality ya person wakho ke lo ufuna ukubuyelana naye injani akasumuntu ohlaza
noma mhlawumbe uziphethe kahle umuntu ophansi noma uphaphile mhlawumbe ububble noma umuntu onjani mase kuthi uyamchaza nje yo uyazi ngiyabona ukuthi uyamthanda yazi indlela osimala ngami ngibuza ngaye uyamthanda yabona nje umuntu onjani. No, it just reminded me of something ne. Okay. Ngiyakhona ukumbona mayiseqala ukugwa crazy yabo. So yeah, ubona ngismile ngihleka leyo nto ngimane ngicabanga izinto engimane ngizicabanga masindawonye. So ngiyamazi akazani lebhedayo. Okay, uyathetha. Akathethi. But into mayiminisha yiminisha. Okay. Yeah, akafuni into ezomphatha. Okay. Mhlambe ngabe unalithemba lokuthi nizoba ndawonye futhi niqhubeke nobudlelwano benu noma uzovela athi nje I mina sengi right sengani wena sengi right ngicela nje uphume kimi ungaphinde ubheke emuva. Inkolelo enginayo ukuthi besingakaze hluphane before. Okay. Namanje ngila ngoba ngiyazi angiyena uhluphile ngaleyo ndlela. Kwenzeka okwenzeka nami ngithi ngizama ukumjabulisa umethi no yazini why not singahambi sojabula kwenzeke leyo nto le. Okay. So kahle kahle uyona ihluphist. No. So njengoba ula I hope ukuthi uzokuthemba mawuthi uyaxolisa and ucela uthando futhi aphinda kwamukela. Hopefully shame ngiyafisa ngeke ngize ngithini nginethemba futhi ngiyafisa ukuthi engathi bandle bengangixolela. Good luck. I hope uzohamba kahle. So njengoba sinikeze inamba yakhe sikeza sazama ukumfanela simtholile kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubani ubhalile le show le. So ngiyacela nje ukuthi unginikeze ithuba ke ngimlande. Ngimbize khona uzokhona ukuthi ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Ngiyajabula kakhulu. So silandelayo. Alright, babukele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoba usisi sesimcelile ukuthi asondele nganene ukuze ubhuti ezokhona ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso. So ke asike sibeze ukuthi engabe basiphatheleni. Soba. Ngiyaphila kanjani? Uma baluhleli naye. Mangcobo. Ufuza fulele. Mashiya amahlangazo azishumayela. Alright, buya kuphi ngihlala? Ngisuka le epakeni enseleni. Enseleni. Oh okay. Ngisanda kuya eSangoyana. Yabazi eSangoyana? Hayibo! Mina yazi ngangitshela ukuthi mhlambe empangeni usuke empangeni uye eSangoyana mhlambe u5 minutes noma mhlambe u10 minutes. Sahamba kwaphela 2 hours ne-half ngaphezulu. And I'm like labantu mabashopha kanti bashopha kuphi? So wena la ubuya khona ushopha empangeni? Yebo mama. Uhamba isikhathi singanani usuke esigodini sakho empangeni? Kambe kuyaba nje u20 minutes. 20 minutes? Imalini takes? Yo, I get yabanje indawo zasemakhaya mina is not big sure. Kodwa ke ngoba nakho angizalelanga khona. Mhlawumbe kwaku-right kwakona lokho ukuthi ngizalele la eThekwini ngoba hayi ngangeke ngize khona lapha kuyahanjwa. Kodwa ke I hope u-right ngomuntu engikubizele yena la e-studio. Yeah, yabona nje angisekho right nginyanyile ngoba ngitshela mhlawumbe sokuyophinde ihlangane naye mengayitsheli usayiphi enhlangane. Hawa? Hayi uyazi yena wenzeni. Hawa ngibuka 4 eyes. Yindaba uthi 4 eyes? Awufake ibuko phela self. Sengo 4 eyes. Njengoba sikubizile la ekhaya uyazi yini ukuthi why. So ngicela umuphi ithuba ke umlalele kahle kahle ukuthi ukubizeleni. Bengicela ukuthi ukhulume naye futhi. Thando, right? Yize songidelelile nje kodwa ke ngiya-understand futhi ngiyazi ukuthi why ukhuluma kanjalo ngikusole ngalokho. Ngikubizile la ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi ubaleke kangakanani mina nanezinto owazi kahle ukuthi sahlukana ngazo sahlukanelana. Bethi ngiyaxolisa. Mina nawe ngeke ngisachaza into eningi uyazi kwenzakalani kodwa engingakusho okwenzeka ngalelanga ngafunda isifundo futhi uyazi ukuthi ngangidlile ngalelo langa kokhonto enye eyayiqike ngaleso sikhathi ngiyaxolisa. So leli gama lithi ngiyaxolisa ngicela ukuthi liqale lingene enhlizweni yakho uqala before siqhubeke nenkulumo. Shuthi wena njalo mawudlile behlela ngezansi wena. Uyazi kodwa ukuthi angikazi ngize ngiyenze le yanto. Ngiyaxolisa mfethu. Shuthi nami ngiyophuza ngelinye ilanga. Thando ngilana ngoba ngiyabona iphutha lami uba ngilibona ngaba ngikho lana. Why kuzomela ukuthi ngize la
emehlweni abantu abangaka. Indaba ungangifunda ngikhona uzungithole. Unokuthi uzongitrendisa phela ngizobuka uwo Enye indlela umuntu mina yokuthi la. ngiyakuthanda lena. Yini usunabanye abantu yintsando? Anginabanye abantu. That is why ngithi ngizama ukukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi ngiyaxolisa. Engakwenza ngicela ukuthi ungixolele mfethu. Akekho umuntu njengamanje okwaziyo ukukhava isikhala sakho. Ngiyaxolisa mfethu. Ngicela ungixolele. And naleli phuthe ngatholala kulona angiphindi ngifisa ukuzibona ngikulona. Ngiyaxolisa. Ngeke mfethu unganami. Ngiyazi. Hayi ngeke ngikwazi. Kodwa ngisathi kwenzakala wayengaqala ngana ukufana bendlela ngithi. Mina yazi ngangike ngibona ukuthi nako nje wawubuyenza ngenye indlela mekhona uthando ngibona ukuthi khona into wrong kodwa ngingabi nalento ngoba nginokuthi umuntu wami yabo athi ukubone sisi mhlawumbe umuntu umefuna omunye umuntu yabo ngibone nje ukuthi khona into eyenzala kodwa ngokuthi phela hayi phela umuntu wami usengayo ngiyamthanda and angibona ukuthi angangenze into kanje ngibe nokuzethemba nami. Ngimhlibo kodwa umngane wakho mfethu uyena umuntu owenza ukuthi ngicine ngibakuthakatha. Wena ndoda yami wena sengwayo ngangithi wami wabona ukuthi ubelula. Umngane nami Kangiphuzile. Yabona namhlanje ngisopa and after kwenzeke leyo nto ngabona ukuthi ngiflopile mfethu ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mfethu. Cela ungixolele manje ngizoveza ukukhombisa ukuthi nawe uyangizwa la khona ngithi. Wenzela yena yini? Angenzeli yena ngenzela ukuthi ubone ukuthi usacela ukudlala wena. Mawungeke mhlambe uma ufuna uqolo mhlambe ucela umndeni wami ubheke umndeni wami ucela usisi wami. Ngizimisela ukuthi masisuka la usisi mayeqhamuka mhlambe nesombululo esikanjalo ngikwenze lokho. Ngicela ukuthi ngiqale ngibuze kuqala. Usamthanda futhi? Uyangiyanyisa. Ish. Tsindo. Funa ngigoqe ngedolo ngixolisa mfethu. Xolisa. Ngeke ngiphinde ngicela ukuthi ungiphethe i-chance vela ngiyena umuntu okuhluphayo. Kuyafana bethi isenzo sakho yasingenza ukuthi mengikubuka ngicabanga izinto ezimbi zodwa ayikho into enhle mhlambe engasali eselela kuwena ukuthi ngithi mhlambe mengikubuka ngiyaxolela nje bethi ayikho nje leyo nto ayikho nje nekuncane angifuni ukuqamba amanga ngoba leyo nto mengase kuthiwa yenzeka kuwena nawe ungenza mhlawumbe ungazizwa ngale ndlela mina engizizwa ngayo akukho lula ngiyazi ke kuthiwa abafana mhlawumbe mekuyibona benza iphutha thina amantombazane siyashesha ukuxola kodwa iphutha lakho alibanga right kumina. Understand mfethu. Ngizizwa njengobuzizwe ingakho ngilana. Ngiyaxolisa mfethu and ngizimisele ngokushintsha kunento okhulume ngayo ebaluleke kakhulu umndeni wakho. Ngingakungenza noma yini uzobona ukuthi ngiyasehlisa futhi ngiyayisola ngikwenzile. Ngixolele. Ngiyacela. Bese ngiqatsha kanjani ngawe? Uzobona bese ngiba nalento ukuthi awuvela umuntu wamala nomngane wami into engeke bethi iziphela ngcono ukuthi umuve on nami ngibone ukuthi kanjani vele sengiyijekile ngizocela ungenzele yona yazo celela usuyekele ukuthi ungihambise endaweni owazi kahle sangijwayele ukuyazona namanje uhambiswe yimi noma uhamba ngenyawo zakho hayibo wena kahle bo wena wathasile laphayana siyophuza bangilandele ayibona ke into ezokwenzeka wena uvumela umuntu wena uvumela umuntu nawo waqale phela umngani wami wakwahlule ukuyibamba uyakumngani wami ngoba uthi uyena okwenze hayi mfethu wena ayikho akutshwala engakulungisa ngicela siphinde sidlule kubona kusukela manje ngimisele ukuthi ngibiyeke angisafuni ukuphinda ngiphulela anokuthi uyangisolisa nje ngezinto eziningi mfethu hayi uqonda ukuthini manje kuningi indaba ngifuni ngisho ukuhleka indaba usola ini hayi ngeke bye yini lo isola ngicela uphefumule ngizwe ngiyakwazi ukuphefumula sisimini mhlambe nawe uyabona usho ukuthi ngabe into esobala le isobala uyibonini wena angifanga hayi ngoba ngihleke wena uyangiyanyisa wena kodwa kahle kahle awusomthanda hayi ngeke and asafisa ukuphinda ubuyelana naye noma akuthiwa uwenza ini ekhombisa ukuthi yena usafisa ukuthi abe nawo ngeke isazwela ish so ithini le nto and butwama asikwazi ukuthi simphoqe asikwazi ukumfuqa ukuthi angabuyelana nawe ekubeni yena akasekho lapho so angazi noma mhlawumbe usazodinga ukumneza isikhathi
athi ukubohlisa kancane ukwata mhlampe ekuhamba nesikhathi uzobuya kuwena athi usicabangile kabusha angazi but ngesingawe ufuna kwenzeke kanjani kusuka la sisoma into ebuhlungu ukuthi angikazi sibe sephutheni nalo sisi kodwa namhlanje lento ayikhulumayo manje ikhombise ngathi bevele ngicuphile kungiphatha kabuhlungu lokho akwenzayo because angazi ukuthi yini ekhuluma kanje engathi vele kudala engibambe emaphutheni yelana ngikhetha ukuthi ngiyeke into zami ngize lapha because ngifuna ukukhombisa ukuthi ngizisola kangakanani ngento engayenza namhlanje uyangidala ngizoxolisa angeke ngilana ngitshela ukuthi ngizela umuntu oright ngizele wena umoshela isikhathi angeke ngelinye ilanga uyithola usephutheni sabantu siyaphila siyawenza hayi kodwa ayimnyanisa kanje futhi indaba ungabuyeli vele kuyena lo mngane nami bengamthanda umngane wakho nizokwenza phela into eniyenzayo kwaze kanzima kuzwakala kunzima kakhulu-ke kulokhu ngoba if umngane kuthiwa uyatshikiza uyampiringa wenzayo okudala ukuthi angathi uvula amehlo usiqwebu uthi hello nami ngikhona mhlampe wawungamane uvuse yena mekuwukuthi ulele sengamane uvuse yena ngoba angi-understand ukuthi why ungazifinyelela mngane kodwa-ke nakho kwenzeka angikushayi ngalokho sonke singabantu sonke siyawenza amaphutha sonke asizona izingelosi eziphila la emhlabeni sonke sinamaphutha ethu I do understand but kulokhu usisi uyakubeka kuyacaca ukuthi hayi yena akakhona ukudlula kule nto le so angazi noma usazodinga umnikeza isithuba umdedele namhlanje mhlawumbe ahamba ucabanga ekhaya noma mhlawumbe uzokwazi ukugwinya lokhu ukuthi athi akasafisi inhlobweni ukuba nawe siso engakusho Thando ipho ukuthi mfethu awungikholwa ngiyakudedela yezo ngiyakudedela mfethu vele ngongangibambe cha ngizwe kahle ngicela uhambe namazwi ami engiwashila ngijahile yezo uhambe namazwi ami ukuthi ngiyazisola ngiyaxolisa ngilisana futhi namazwi akho angiphikisani futhi nento eshoyo yezo kodwa uze wazi ukuthi ngiyakuthanda isifundo lakho usithanda wena namashethi akho ngikhathele ayinana namashethi akho mina njalo hayi uhlezi ugqokile amashethi uqhama uhlezi formal usengwa uhlezi mhlawumbe ngabe umsebenzi awenzayo uyamphoqa ukuthi abe formal nje uhlezi formal right fethu Lethiwa ngithi ngicela ukunikeza ithuba yeso. Thuba lani? Hayi ngeke mfethu. Thando ngiyakuthanda yeso. Ungayenza into oyifunayo. Kodwa uze wazi ukuthi ngikuthanda. Uma ngisiphi isikhathi. Sharp. Yeah. Funa ukukhumbula amatshe masiphuma la uzobona obuya ngitrendisa lento yenzayo. Right. Sure. I'm sorry mfethu. So ahlangana sidalo ne. Uyakhona uku-accepta but ngizo-accepta ngoba ngiyamthanda. Kodwa engikwazi ukuthi enhlizweni yami ngaphakathi ngiyazi ukuthi ngiyamthanda futhi leyo nto leyo yohamba ayibona. Ngiyakholela ukuthi mina uthando usidalelene naye. Kodwa mawuthi ke kanjani kulungile ngizothini. Kodwa ngelinye ilanga uyohamba ayibone lo nto. Ngoba mina ngiyakholela umoya wami ukuyena. Angeke ngisakwazi ukuphila nomunye umuntu ngaphandle kwakhe. Okay. Sesuyaqinisa ukuthi ucatha ahlangana. Hayi ngeke. Ahlangana nhlobo. Angekuhlangana. Ngishephupheli, ngiphupha ngayi nganqaba ngilwe kodwa. So, ngishulele ebuthongweni. Hayibo. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca engazuthi ucu ahlangana isidalo Nkosi yami and hayi khona singayenza asikwazi ukuthi simphoqe usisi ukuthi akabuyelane nomuntu angazibhekile kuyena futhi. So ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyamthanda kakhulu. Bye. Is there black